Buwele Perfect TV lapha emakhaya. Konakele kakhulu manje uyabona ngiphethe ingqini yomsakazo. Nayi-ke la ikude. Ingqondo umuntu osebenza eredweni. Inkosi yomaskandi. Mfowethu, yiyo. Mfowethu, uright wami. Ayi performance yakho. Ohlezi ngikhala. Wemfowethu, hey kusuke kuyimi lo sokungibona. Akusumfanekiso. Ayi mfowethu. Ngiqale ngibingelela mfowethu kubathandi bePerfect TV. Ujiva Zimnike obingelelayo umfukamiso ofundisa ngafundile igaraje FM ncephelezi zakhe intombana singazohlala ngale mzini. Omunye uyibuza ukuthi lento uyisho kanjani landelana. Yes. Hayi into mayisuka iphila kuyiphila angeke uyishintshe. Ngeke uyishintshe. Ngiyajabula manqele ukuba ingxenye nawe. Mfethu nami noma yinini mfowami Hey ngiyajabula. awubalisi. Hayi funa ngikhali ke nakhali fana mbele Awubalisi. Yo, inkabi yami yonke. Mfowethu ngiyazi, ngiyazi ukuthi nje ke hey ngisikasi wemfowethu. Hayi kakhulu futhi mina ungibalekeli. Angazi noma ngekhanikhethi noma ngekhanitholakala kodwa ngiyilo kulezo zinto lezo. Mfowethu umntwana yakho umfowenu umthandeni ufikele kuwe nakhula konke mfowethu Yikho konke nje ongacabanga. namhlanje ubusho mnjena mfethu ubenzile akakushiye engomeni zakho ade udlayile isiginci umswakude mfethu yonke into Mfowethu mangathiwa ngichaza ngomanqele ngashona ilanga. Okungcono ngivele ngachaza. ungachazi Uyazi manje sekuwulimo olukhulunywa kuthiwa hayi ungachazi. Uthi noma uthi uzonaba kuthiwa hayi hayi ungachazi. ungachazi khululeka Ayikho into engizoyichaza kakhulu mfowethu abantu bayazi umanqele insizwe sisebenzisana nayo kakhulu kuyo yonke imisebenzi yayo. Ujiva Zimnike uhlezi enamathele kuyona lensizwe. Esizana nayo ngiyayisiza iyangisiza siyasizana mina. wasincisha ujiva mfethu kophela unyaka ngithi uyeza Hayi bengesinhlo sokuncisha. Ukuthi ngisuke ngabona lo msebenzi wama AK angathi wenza kahle. Yeah. awuphazamile Umsebenzi mawenza kahle kufanele uvimbe wena. Kufanele ukhulule usebenze. Mawusubona ukuthi usiyadropa then bese 2025 mfethu isiphatheleni ujiva Zimnike. jabu yes Ujiva Zimnike uyazi abafowethu ngoGood Friday ngizokhipha ngoGood. Mangukuthi ngoGood ngoDecember ngikhiphanga abantu bengangibuzi. Kusho ukuthi ngiyobe ngibona ukuthi emarket kusahamba kahle. owami noma yini mina ngiyazi ngiyakuthola eshodayo yayazi aqoneta lapha mina naye Mfowethu ngiyakweleta ukufika ekhaya ekhulu ekhaya ekhulu kwa Perfect. uzobona Mfowethu ngizofika ngicela ukuthi abalaleli nabalandeli bakho nabalandeli bakaJiva nabalandeli balombukiso esikuona njengamanje bazi ukuthi ngelinye lamalanga siyohlala ayipheli interview yomuntu engacela ngama comment section abantu angisho into ohlala ungifonela ungicela ngayo manqele ngiyayazi ukuthi uyazi leyo nto mfethu ngiyabonga mfethu ngiyathembisa ukuthi ngizogcina ngivelile khululeka mfethu ngizolenza iqiniso kubantu mina ngisebenza ngabantu yonke into yami ibhilonga kubantu mfethu ngiyathemba ukuthi Ujiva Zimnike ngoGood sofela kwiPerfect TV sisho ukuthi uJiva Zimnike uniphatheleni uJiva Zimnike yini enhla kaniphathele yona so nje abantu abahlale belinde uyeza umfukamiso wafundisa ngafundile igaraji leFM ncephelezi zakhe into vela singazi yohlala ngale mzini ukwanda kwaleyo bakodwa ngoba bafuna ukwelanywa mayike walanywa ngazi kusuke sekunjani noma uyayiluza ubuyena noma yini abantu besifazana bayithembe mangimela amanisa bakwethu akusikho ukuthi ingoba seluza ubuyena ingoba ngumuntu wesilisa hayi uyangeza ivale hayi bethe ivale usiqala nabantu ngiyabonga mfethu kodwa besinyaka abantu besifazane bethe hey la bantu laba bakhuluma akhulumani bathini bafuna silanywe kodwa iqiniso lebhlungu omkhulu baganwa obaba baganwa nga4 nga3 mina ubaba unabafazi abathathu engekho emhlabeni kodwa namatha amakhosikazi kababa ongizalayo futhi wena ufuna ukuphinde time 2 kuba mina ngimele 6 mhlambe ngicabanga ukuthi 6 or 7 7 ngiyabonga amaqela ngiyabonga ngiyabonga mfethu asokhuluma siyabonga nakubalali bethu kakhulu iphi mfethu nansi mfethu oyiyo ngempela ayibona ubona wa TikTok hayi iyo ke le uyayibona usujiva ngqo lensizwa yasekhaya kogogo umkhulu wayinamakhosikazi amathathu uNgcoviyo ozala ubaba oqala kwakuMamvelase owesibili kwaMaxulu uMaxulu ugogo kaNgika abantu abakwazi lokho ugogo kaNgika ozala uMakangika ebese kuba nguMasikakane ugogo ozala ubaba wami uMisi ugaraji lefele akusimi ugaraji lefele ugaraji lefele ubaba ongizalayo yes lensizwe yasekhaya kogogo kwaMvelase
ngiyacela ukuthi Isihlobo sakho futhi omdala unjani mfethu? Ngiyaphila kakhulu. Ngosikhuluma nobani mfethu? Siyazi sakubona ngapha nangapha uyatrenda. Abanye bazibejethe ujive bese bebona eduze ukuthi hayi. Indlenyana ubani mfethu? No, ngithi angilibonge ithuba engitholayo. Mm. Lona okhulumayo namhlanje umfoka Mvelasa usuka phansi kwaNongoma ehlala Nkosi esigodini saseSidinzi. Ngumlandeli omkhulu kaJava Zemlike umsabo ngamazi umfoka Galaje. U24,000 insana intombi ngenamona phansi enquthu lapha edabu kwakho. Nakwazi leqhawe lapho wayidvobo lekade kade umuntu ekhathele ekubekho lentabo lembongo lendala. Kunjalo impela. Mfethu ujive mfethu uhit after hit njengale ngoma edlala emva kwethu. Ngiyazi kuzo zonke uyithanda zonke. Awungikhethela one. Owazi ukuthi la uyanquma mbhemu. Uyabona engayizwe yangihlaba umxhwele nethi ngagiya ngagiya. Ayi. Angihlaba umxhwele leya ngoma, ngihlaba umxhwele leya ngoma. Ayi. Ushawe kakhulu. Namanje futhi isasho. Mfethu uthini kuwe umlandeli noma uyihlobo kodwa ujive mayeze endaweni enje uyakuphatha ithi vela kubantu mfethu. Ngiswele amazwi okubonga angazi ngabonga ngani ithuba elinqa izivele uJava Zemlike umsabo ngamazi asethe wanginika lona ukuba ke ngivele phakathi kwabantu njengomlandeli wakhe. Ngiyabonga kakhulu nje ngaleli thuba anginike lona uJava Zemlike. Sengathi uNkulunkulu bengamgcina asijabulise njalo isiyo sikaMthaniya njoba esijabulisa aqhubeke njalo. Kukhulu engifisa ukwenza nalensizwa yakwaKhanyeza. Ungakhali phela lezo. Yebo. Khuleka. Ngabona na kwi-farewell mfethu izinto ezenzeka lapha. Hayi mfethu, nathi sikufisela okuhle, uqhubeke ne-content enhle, uqhubeke uphushe inqino mfethu. Phusha umuntu okuphushwayo mfana, ngeke kufake ehlathini. Ngathi nawe konke okufisayo kuhambe kahle mfowethu. Si-Perfect TV sakubona okwenzayo. Kuhle qhubela phambili. Siyabonga nesikhathi sakho. Yebo, ngiyabonga. usazombiza nje aseyive azosho ukuthi ubani. Uyamuza inqini ithini? Yebo, Sizofika sizohlala nawe i-hour. Yeah. Yaphezulu. Sixoxa nempilo yakho, kusuka konke okufisayo nokufisa kwenzeke. Hlelani-ke nenqino thina sihle sikhona eGoli mfethu. Angiyifaki i-pressure noma yinini uyazi unqino uma ngithinta ngisabela noma yinini. Yebo, ngiyabonga. Qhubeka njalo mfowethu mfakakhanyeza. Ngiyabonga kakhulu Nami mfethu ngiqinisekise kubalandeli be-Perfect TV ukuthi ngizolenza usuku sihlale kanje sibabili. Hayi sami sivimbane hayi no sihlale phansi sofa sidle ndala mangabe khona amanzi siphuza amanzi mawukuthi kunalowo kunokuhle mayidosha mina ukudla hlefu. Ngifuna ukuthi mfethu kusasa abantu bengathi yonke into isele ngakwena mfethu. Ngifuna ukuqinisekisa ukuthi cha kusele ngakimi njengamanje ukuthi ngibe ingxenye yani e-Perfect TV. Mfethu kusazokwenzeka. Ngilamulele nami kubantu Ngokukhipha nje otakwini. Hayi ungikhiphile. Usungifunele kaningi. Mangingaphosisi lo nyaka wesithathu. Sikhuluma indaba ukuthi asihlangane. Bafowethu balandeli be-Perfect TV uJava Zemlike usazoba ingxenye yohlelo. Kungasenamsindo. Angifuni futhi bengibuze imibuzo engeke ngikwazi ukuyiphendula phambi kwenu. Ngifuna ukusho lokho. Angifuni ningibuze imibuzo engeke ngikwazi ukuyiphendula. Hayi. Ungangibuza ukuthi ngikaniweni. Ayisobaleka. Ungangibuza ukuthi ubani ukuthi nobani yini bengazani. Awuhlangana. Mina imibuzo engangibuza yona eqondene noJava Zemlike. Awungasabi. Nabantu abaseduze kwami engakwazi ukukhuluma ngabo. Mfethu. Ngiyabonga ukuthi uyazi. Ngiyabonga mfethu. Wakwethu wena. Hambe kahle nomsebenzi. Bengizama indlela yokukhipha otakwini. Ukuthi umuntu angabi nemibuzo ukuthi kusasa yini uma nqele ngambizi uJava. Awungikhiphe Mfethu futhi. no. Akusinkinga ngakwena inkinga isengakemi. Ngizosithola isikhathi bafowethu ngizoba ingxenye yento yenu eniyithandayo. I-Perfect TV senzela kahle kakhulu ayiphoxi ayimosha amagama abantu yawakhulisa kunokuthi wamosha. Gcwele incwadi. Ngiyabonga Zemlike. Ngiyabonga ukuthi uyazi. Sure.